Siyabekela mbukelo khona ekhaya emagumbini amanomhlaba obuya udokotela Umthandazi uDlamini P3 Mpumalanga. Mbukelo khona ekhaya sizobheka udaba lokulandela umsebenzi wesintu noma ukulandela amadlozi. Mbukelo khona ekhaya kuhle mathiwa idlozi selikupointile lasho ukuthi lidinga ukuba ulisebenzele noma ulandele umsebenzi walo. Kuhle ukuba ulandele ngesihle. Lingakenzi into ezimbi phezulu kwempilo yakho ngoba liseligcine kwenzeka ini ulaka kanjani wabhidlika relationship yakho, phela umsebenzi, ungathola umsebenzi, ugule, ungaphumeli into eziningi. Sizathu yini sekuqasuke labantu abadala mbukelo khona ekhaya. Ngoba uma kuthiwa umuntu ubiziwe unobizo, ubizelwe kuphi kulo msebenzi wokulapha noma ukusiza abantu noma ukukhuleka nabantu. Kumele lokho ukwenze ngoba abaphoyinti ngoba basebenza iphutha abantu abadala. Bakhomba ngoba babona ukuthi umsebenzi lo uzowuphatha kahle futhi uzowenza indlela eright nangendlela azokutshela ngayo uzowenza. Befika kanjani ke kuwe mbukelo khona ekhaya? Bafika ngendlela ezahlukahlukene mbukelo khona ekhaya. Isikhathi bafika ngephupho. Isikhathi kube umuntu oboniswayo. Abanye ke bethu bafila ngathi na umuntu wesintu uyahlazeka, awuyindawo nempilo, kanti inyanga sizaba nemali, sizaphumelela. Amathandazi baba lenyanga baphumelela. Izangoma, amagehla. Isiphiwo sakho siyakubeka lapha la ufuna usifika khona mbukelo khona ekhaya. As long usupporta usilekelele ngoba nemlilo kuzuvuthe kakhulu uyakhwetelwa mbukelo khona ekhaya. Uma ungakhwetela umlilo ngeke kwenzeke lutho, uyopheka inhlaza ebhodweni mbukelo khona ekhaya. Osibusise okukhulumako Umthandazi P3 Mpumalanga. Umncane umdala isiphiwo uyaba naso. Umncane umdala ufa kefika. Umncane umdala okuhle ungaba nakho. Umncane umdala ungaba nemuzi. Umncane umdala futhi usengagana. God bless you. Ngiyakthanda.